Siyabingelela baba udokotela baba wesizwe baba uJabule Mfana omuhle njengekhehla lomlungu. Kunjengoba sashilo ukuthi njengoba simuvela kwaba udokotela we will have different guests. Even abantu bama insurances, car dealers nabo futhi sizoba invite abantu abanama crash, sizoba invite abantu abanama cash nabo sifuna ukwazi ukuthi ekitchen lakho what are you cooking, yonke le nto lesifuna ukuthi nje si invite those people, but they're not paying actually. They are not paying. I'm just helping people. It allows me to, I can now do that. Namhlanje sivakashelwe indoda kaNkulunkulu umfundisi esizocela ukuthi azithula yena kuba ngcono umuntu umezithula yena ngendlela yakhe. Baba asibingelele. Asibingelele kakhulu baba udokotela egameni kaJesu nababukeli bonke. Asiyabonga kakhulu. Yes. Siyaqala ukuba nawe lana ngicela sizoba nawe isikhashana nje side as long channel isekhona uNkulunkulu evumile. Ubaba ubani? Ngingumfundisi, umfundisi uZuma webandla iFruitfulness Family Ministry. Ukuphi ulethe kwenu noma ngaphandle kwethu noma uhlala emakhaya noma uthunyelwe? No, ngokuhlala ngikhona la eThekwini endaweni yase Yellowwood Park. Yellowwood Park. Yes. No, siyabonga kakhulu. Namhlanje ubaba sikhuluma nobaba njengomphathiso wemfihlo zezulu. Family wise, do you have a wife, kids, kwenze kanjani? Yes, ngingashadelwa ngiganiwe. Yelahleke iringi. No ikhona. Lokho yahlala nje since. Ngoba ngithi mhlawumbe yalahleka iringi. Okay. Lokho yahlala since 2015 kwakume mhla ka30. uNkulunkulu wasibusisa ke ngabantwana ababili. Siyabonga. Yes. Kodwa akekho umfana. Abafana bobabili okwamanje. Hayi siyabonga. Akusho ukuthi uvukile ngelomuso lo. Baba kuningi ke sofuna sike sekuthinte kakhulu. Okukulethelana uthini uNkulunkulu wana liphi izophathise lona? No nginento ebaluleke kakhulu ephuthumayo eserious kakhulu engikholwa ikona ukuthi ize ngokwezwi lesiprofeto. Lapha encwadini kaMatthew chapter number 9 uyafunda mangabe uqala ku19 wahlushone phansi. Sinalo wesifazane okuthiwa woMophi igama lakhe besingakalithola ukuthi ubani nesonto lakhe futhi asikakalizwi ukuthi wayisonto nomfundisi wakhe asimazi kodwa kunento ebalekile ayenzile wathinta umphetho. So ke into esiyishoyo namhlanje wathinta umphetho wengubo kaJesu. Yes. Ngifuna lela gama livele. Yes. Ngoba maningi imphetho ekhona. Ethintwa yes. Zikhona into ezithintwayo. Yes. Akubi umphetho sifuna ukwazi ukuthi uthinta umphetho ubokwabani. Ukhona nokalehanyana. Yes. Ukhona nowezangoma, ukhona noyenyanga. Imuphi lo mphetho uthintile? OkaJesu wathinta umphetho wengubo kaJesu. Ufuna lapho ke. Yes. So lento esishoyo ke esisho njengamanje sizokhuluma ngento nje ezothi faith in a touch. La sikhuluma ngokuthinta kokukholwa, la sibuka wesifazane ethinta lo mphetho kaJesu. Khona ukuthinta kokukholwa, ukhona ukuthinta ngokutshelwa. Khona ukuthinta yes. Okay. Kuhlukile ukuthinta but lokho esikhuluma ngakho njengamanje okwefaith okokukholwa and sikhumbula ukuthi baningi abantu abasenkingeni namhlanje ngenxa yokuthinta bathintile. Abanye bathinte isavana namhlanje balahlekelwa ngoma. Ziningi izinto ezithintwa abantu bese kudestroyeka impilo yabo. Abanye bathinte itrigger yesibhamba dubula abantu basemajele namhlanje. Ziningi izinto abantu khona lento eshoyo. Kunento ithintayo that change situation. Yes. Uyithintile isavana washayisa imoto omuntu under influence of alcohol. Yes. Uyithintile itrigger waphuma ibullet. Awuthintanga ibullet kodwa. Yes, awuthintanga ibullet. Uthinta itrigger. Awuthintanga uJesu, uthinta umphetho. Yes. Kodwa manje sekuphuma amandla kuJesu uyasizakala ngokukholwa yes. Ilento esiyishoyo sifuna ukusho ukugcizelela indaba ukuthi akhona amandla ekuthinteni kuya nokuthi uthinte bani. Abanye bathinta inyanga, abanye bathinta izangoma, abanye bathinta asimelene nezinto ezithintwa kodwa okubalekile ukuthi owabani owuthintile. OkaJesu owesifazane wathinta umphetho wengubo kaJesu, Jesus Christ himself. Wathinta umphetho wengubo yakhe kwanqama ukukopha kwaphela ugula kwakhe. Usho ukuthi kunomuntu manje owenza i-teaching past 2 years kunento angayithintile. Yes, that's right. Okay. That's right. Kunento angayithintile. Angathi uma ngase ayithinte manje understand kunomuntu ogulelwayo. Yes, akuguli yena kodwa uyagulelwa. Kunento angayithintanga. Kunento angayithintanga ukuze kuphile lo othile lona othi now I'm serving 18 months nga graduate isikole ngisithule.
uthi akathinteli uthini kuyena ubengeke yini athinte umphetho wengubo kaJesu ngokukholwa ngoba sithe uma ngabe sikhuluma babudokotela sathi faith in a touch kukhona into kumele uyithinte thandazelwa uthinte kube lo welula isandla sakhe khona into athinta ngayo wathinta umphetho thinta iba nento ozothinta ngayo umphetho kaJesu yena yedwa uqobula kubona amandla lento iya ekutheni abantu kwasihlalo sobungcwele abasithembi ngoba ohleli phezulu kwesihlalo unomphetho okushuthi kwalesihlala abasithembi uthini umuntu othi ufuna ukubona amandla esihlalo sika Jesu Kristu waseNazaretha njengenkosi uma uthinta lo mphetho uthini kuyena ozothinta umphetho wengubo kaJesu ehlele esihlalweni sakhe sobukhosi engasibekelwa ngamuntu ayibekela yena ozothinta kukhona izinto abanye kuzoqaqeka imali kuzovuleka imali abanye bazophila kuzovuleka imisebenzi kuzophela nalezi zinto ezisebusweni ezigijima uzosengaza abanye abalala kunento ezokwenzeka njengabantu aba expose nabantu abaphethwe ukugula esingazinathi sokuthini abalungelo omzimba isikhumba sesiqoqe samnyama engicabanga ukuthi kunento ayithintayo yes that eyavumela lento ethenzeka khona lento ayithintayo yes so kufanele athinte something kufanele athinte ingubo yomphetho kaJesu ngokukholwa sifuna umuntu la ozoletha ukukholwa kwakhe ayenze lento ngokukholwa abese abone umehluko sinabantu abaningi abasifonelayo abafakazayo bebonga bethi lo mkhuleko siwenzile sabona lenkonzo siyenzile khona into abazi kumele bayenze abantu emayilana nokuthinta ezochukuluza iprovoke wena usakholelwa nenkosini uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi uJesu Kristu yena yedwa inkosi alikho elinye igama elinikeziwe abantu ukuthi basindiswe igama lika Jesu ngihleli la namhlanje mina ngingakubuza umbuzo ngakwazi ukuphendula ngicabanga ukuthi ngithi ngilandele ithambo lakhe manje uthi ithambo lakhe uthi ngilande manje awakha amathambo wavuka nayo emathuneni wahamba nawo sehlele esihlalweni sobukhosi uSimele Zulu awekho emathuneni ilokho wavuka wahamba nakho konke kwakhe okushuthi into enjalo ungayithemba into enjalo ungayithemba ngoba ngeke uthembe into efile uthemba into ephilayo uJesu uyaphila igama lika Jesu liyaphila yiloko esikushoyo uthi lo mphetho wakhe uyaphilisa lo mphetho wakhe uyaphilisa mawungawuthinta uthinte ngokukholwa ube nesibindi sokuthinta isibindi esenziwa yilo wesifazane esenenkinga yomopo for 12 years angazi inkinga yomunye njengamanje ukuthi ineminyaka emingaka kodwa waba nesibindi kufuna abantu abazoba nesibindi abangazubuza nyama nagazi benze lenkonzo ngokukholwa bathinta umphetho wengubo kaJesu babone umehluko empilweni zabo angazi ukuthi uma uqhaba kanje ndoda kaNkulunkulu usukwenza ufike la nganoma sekulate ukukholwa sengekho efashionini umuntu ongakholwa sekuthuse stylini usezidweni ngoba ntamba amafuna sobhenga naye ntamba amasokwenza itattoo naye kunendawo lana esibhoboza khona izinto ukushuthi wena okholwayo uthathwa njengomuntu outdated but now uzokhuluma ngokuthi by faith by touch yes. ube nayo ifaith iba nayo ifaith kusho ubuyele ekholweni asingasuki ekholweni umuntu nomuntu ongilalele njengamanje ongizwayo ungasuki ekholweni ungasuki egameni kaJesu thinta ingubo yomphetho kaJesu ukuthinde ngokukholwa likhona igama elinamandla likwazi ukuguqula impilo zabantu impilo yakho izoshintsha unyaka usaqala I understand kunomzali njengamanje okugulelwa ingane ekhubazekile uyahola imali kodwa ayikho izimpawu zokuthi ngasinda abantu abagula njengalo mntwana basinda basuka kuma private hospital basinda basuke bafundiswa ukuthi basinde kodwa kodwa kusho ukuthi kunento uNkulunkulu afuna ukuthi azayithinta but with faith khona into okufanele ukuthi azayithinte with faith bese ebona ushintsho ngoba even ihanjisiwe ingane kumfundisi ubuza ukuthi kanti inkonzo iphuma nini because yena akekho wena le belethe ingane yena isithandazela ufuna ukuhamba manje inhliziyo yakhe ayikho la iliyonto esiyilungisa sithi akulungi indaba yokukholwa futhi ukukholwa hayi ukukholwa okuhamba kodwa okuhamba nezenzo ngoba iBhayibheli lishilo lathi ukukholwa ungenayo imisebenzi kufile kholwa kodwa kube nezenzo faith in action okushuthi lento we have to look at it ukuthi if faith ifana nefuel kuwena increase your faith things will happen the more you got less fuel distance ozohamba nayo ifishana because ithangi lakho line reserve encane meaning that increase your faith do things with faith ngeke uthi asithandaze nawe
kanti wena unayo ifaith uzobuza ukuthi kuzoba isikhathi esingakanani. Inkinga ileyo ukuthi uyabona abafundi bakaJesu bake basho bathi Nkosi yandisa ukukholwa kwethu, increase our faith. So ufuna ukuthi ifaith ikhule, ukholwa kuqala kuncane njengenhlavu yesinapi kodwa kuyakhula, ayikhuli ifaith yakho ukwazi ukubekezela. Mengabe sithi woze esontweni ube nesineke sokuze esontweni uhlale futhi uyilinde inkonzo iphele. Mengabe uthandazeliwe or wathandazelwe egcineni, linda, awungathi ufikile uzothandazelwa usujahi. Sihlushwa abantu abangenako ukukholwa, abanokukholwa okuncane. Yiko sithi njengamanje thinta ingubo yomphetho kaJesu ngokukholwa. Yizwi lesiprofeto lento angivelanga ngayisho nje, iqhamuka ngokwesiprofeto lento ukuthi akube nalomkhuleko. Ngitshela abantu lento and abantu abayenze lento, ozokwenza lento uzobona umehluko empilweni. Umuntu uzobuza ukuthi uyawufuna umkhuleko angakufonela nini ngemini becanga ukufonela bese lunchini emsebenzini. Uma uyevela usebenza ebusuku ukuthi becanga ukufonela ekuseni before alale, uzofuna ukwazi ukuthi uma ungakhuleka nami endoda kaNkulunkulu, ngikhule kanjena ngacela ngasasonto ngezathu eziningi, ngidivorceile, ngixakekile, ngisezikweletini, and lento ekhulumayo ukuthi umkhuleko with faith does change things. Kodwa before alale ngo8 ekseni uzocela ukuthi nikhule. Umkhuleko uhlelo ukuthi ube yinini noma yinini, umuntu ubeka wathola inamba kwafona noma yinini uthini ke? No, uma uthola inamba uyafona ukufona, kodwa umkhuleko siwenza ngo4 ekseni. Mawusufuna umkhuleko siwenza ngo4. Ukukhulekela le situation le situation le sikhuluma ngayo njengamanje. Umphetho sowuthinta ngo4 ekseni. But uyakwazi ukuthi usifonele, ulala usitshelile ukuthi usifonele emini wenza okwenzayo uNkulunkulu ngendlela akuthinta ngayo wenze ngaleyo ndlela, but ekseni ngiyakudinga ukuthi sikhuleke kanye nawe ku4. Uyakholela emthandazweni? Umthandazo iwona wabonile amandla kaNkulunkulu emuva. Ngiwabonile amandla kaNkulunkulu emuva emthandazweni. Mawuthandaza izinto ziyenzeka. Kunabantu abaningi ababone amandla omthandazo, abakhulekile ngabakhulekela, abakhulekisa, abanye babonga imisebenzi, omunye kade engiphi imali yokubonga ethi imali zami zakwaRafu uyiphumile, ngiyabonga ungikhulekisile. Okusho ukuthi uthini kumuntu namhlanje akabheka izandla zakhe because uyilenda iyona, because izandla zakhe khona la zithinte khona. That's right. Khona lento oyithintile. Khona lento njengoba unjena nje khona lento oyithintile. Yes, zibuze. Uyazi ngiyayisaba leyo kuthinta ngoba untombazane eGarden of Eden wengakalidle ifruit engathintile. That's right. Angiqale phansi. That's right. uEva wengekalidle ngalithintanga noma ngabe uyelambe kanjani kwakuzofuza aqala lithinte. Yes. Okwamxosha insibini eseyideni. Yes. Into ayithintayo. Uma umbuka noMose wengakwenza konke evula ulwandle enzini kodwa induku ofuna aqala ayithinte. Kwakufuna ayithinte ikwazi ukuthi ithinta amanzi avuleke. Ukuthi avuleke. Sisiyayibuka yonke into ethintiwe ukuthi yini le oyithintile wena. Yini le wena oyithintile? Yes, uthinteni. Abantwana baIsrael bedliwa zinyoka, uNkulunkulu akashonga ukuthi akwenze kodwa kwaqala futhi induku ayithinte kuqala. Yes. Lento yongathinti izokwenza umehluko, lento yokuthinta futhi izokwenza umehluko, inomehluko okuwena. Ngifuna ukuthi sibuyele la ukuthi na umama lokuba wayecela ukuthinta ngoba athi ngiyekeni ukuthinta kuba bezomnqabela ukuba wayecelile, because abantu abaningi ikakhulukazi abantu abazi ukuthi psychology enemy operator kanjani. Uyazi usathana ukuthi ukuba wayecela ukuthinta la ngoba abadla kuphi. Yes, asemphethweni. Wayazi kahle. Wengakawenza umvumbo kuzoba khona into ezodala ukuthi nje akangavunyelwa. Yes, that's right. Akangavunyelwa. Abantu bangafina ukukuthinta, bafuna ukukhuluma nawe. Uthini kubona? Uma kwenzeka abantu bangafisa abanye ukuvakasha enkonzweni zabo, uthini kubona? Yes, uma kukhona umuntu othi ufisa ukuvakasha or ufuna ukungithinta enambeni, ikhona inamba angayithinta. Ungamvakashela ebandleni lakhe. Ufunayo ngafika ebandleni lakhe ngimvakashele kwazi ukuthi ngibe khona, angikhetha, ngiyena umuntu okhetha amasonto. Okay. Ilisiphi isikhathi ongathandisisi kahle ukuthi ukufonela ngamhlanje usuku busy usukwenzani, isiphi isikhathi? Isikhathi engeke ngithanda ukuthi ungifonele ngaso ngeyikhathi zasekuseni ngabo 7 kusukela ekseni ngo7 kuyoya kuhanjiswe ingane ezikoleni phela. Yes, kuye umuntu ngangithinta after 12 kuyale, but nje kusukela ekseni ngo7 8 9 10 lapho ungayithinti le number.
isuke ibhizi mhlambe mekunesimo esiphoqayo ungathinta ke phela la ko 10 kodwa ekseni 7 8 9 ungayithinti le number. Baba udokotela baba uSizwe Bojabile namhlanje besivashela indoda kaNkulunkulu and ikhuluma into enesense, ikhuluma into ehlukile ukuthi into eziningi esizifundayo biblically scripturally zisuke ezithintiwe. Akwenzeki ungathintanga. Akwenzeki lutho ungathintanga. Bazokufonela nikhuleke nabo. Bangifonela siyakhuleka. Siyabonga kakhulu bonga baba udokotela baba uSizwe Bojabile. Goodbye.